Ube yimpumelelo umdlalo wendishi eGeorge Gore, ihhostela elidume kakhulu eGoli. Sawubona-ke, siyakubingelela kanti-ke ukubingelela yona Mathinto wacebisa intombi zamshalaza lo zimshazara budaza mqomo sangomasani sikho mfuleni ngafica sosho natshela nathi umntana womuntu ngibona konke omba kutshelwana rang msebenza wethu sithanda ukubonga laphana ubumbano olubonakala lukhula emabhinqeni nasesizweni nje sakithi esimnyama kanti kuyiyo inyanga yamagugu laphana bekunendishi ehostela iGeorge Gore okukhomba ukuthi-ke umdlalo wakhona ube yimpumelelo. Uyazi ukuthi-ke umdlalo eminingi uma isehostela ijwayele ukuthi igcine iba nenkinga. Mina ngana kwethu angifisi ukwanda kakhulu, ngicela ukuthi wena ngizuvo lakho, emva kovuvo lakho ngicela ukuthi subscribe, ushare, uphinde ucommente futhi kubona la kuyo le channel ehamba phambili iGoliver TV. Ngaloko kukhuluma nawo umbukiso wakho.